Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo, RHOD, Makhumalo, Uthando Nesthembu. So, kunama comments aphuma kubantu bathi Musa Mseleku, husband kaMakhumalo, ruined hair. Lokho bakususelaphi babone indlela uMakhumalo abegqoka ngayo kwi-RHOD. Enye into uMakhumalo mayengejoin ishow uthe my marriage doesn't define me. Kodwa manje yonke into ebibonakala ube umuntu ongathi uzifihlile. Makhumalo mina ngimbheke efana nakuThando Nesthembu kuukuthi-ke kwigumbi lamakhosikazi Makhumalo futhi okhuluma azadlulele ukhululekile. So abantu masebembuka ngala kwi-RHOD banalokhu ukuthi uMseleku wathi amakhosikazi akhe awawagqoki ama-swimwear. Ngiyakhumbula kwenye i-episode ye-Uthando Nesthembu, I think bekuyi-season 2 mangase season 1 bebejoyina i-gym. Athi umamkhulu nizokwenze njani kwi-gym wear ngoba umuntu enishade naye akahambisani nokuthi bafake izinto ezitight noma beveza umzimba. Waphinde futhi uMseleku noMakhumalo bake baba naleyo ngxoxo ukuthi ugqoka kanjani mayigqoka kanjena. Wachaza kuMakhumalo ake ngize ngikwazi ukubuyela kona wonke ama-episode, kodwa into engizama ukuyichaza simzwile uMseleku egcizelela ukuthi amakhosikazi akhe awagqoki nje izinto eveze umzimba noma kanjani. Even i-swimwear abayigqoki, sibonile beyikhiphile nefamily, wabatshela futhi bonke ukuthi akekho unkosikazi wami ozoveza umzimba. But lana-ke kwi-RHOD unabanye osisi or amakhosikazi. Akekho umuntu wesilisa engathi uyazulazula hlampe-ke ngaze kuthiwa hayi akafihli umzimba kanjani, ngoba simbonile nalaphaya bekwiyi-pajama party. Sengikhohliwe sexy-pajama party yona leyo. uMakhumalo wathi uzoba sexy. Wabuya uMakhumalo wathi I'm wearing a sexy nightie. Hawu. Mayisevela uMakhumalo uyimbozile nje, uyifihlile waze wafaka nebhoney. Makhumalo, kanti your marriage doesn't define you. Kodwa manje ngathi nje usasekhoneni uyasaba futhi indlela mina engimbuka ngayo uMakhumalo unalento yokuthi abantu bazothini noma ingekho loud kodwa unayo leyo nto, because kuThando Nesthembu throughout ngimbuke njengomuntu onjalo, kodwa kuThando Nesthembu bengi-understand ukuthi usafuna ukuba kwi-entertainment industry, so akakwazi ukwenza izinto ezizophuma eceleni. Siyazi eSouth Africa ku-social media abantu bayajaha ukuthi hawu ubani atrende kulelo suku, omunye baze bethi hey asimkhansele because i-behavior yakhe iyabheda. Yena waba umuntu ozoba nje yilo muntu o-perfect noma umuntu ongenawo amaphutha ukuze lokho kumvulela amanye amathuba. But manje abantu mawenza lento enjalo bayashesha ukuyibona, because awukwazi ukuba umuntu olungile throughout. Uma ucasuka uyacasuka because umuntu. Uma kukhona into ongayiboni kahle uyayisho njengoba injalo because imizwa yakho. Kwase kuyasala ukuthi uMakhumalo, she's so perfect, she's so humble. Akusho ukuthi mawuhumble awucasuka, akusho ukuthi mawuhumble awuyibeki imbono yakho njengoba injalo. Mayisefika nangala kwi-RHOD wafika kubantu vele abebekhona ku-season 1. La bafika nabo basheshe bathola abangani, noma phela singasho ukuthi i-true friendship le ngoba I see you, because bahlanganiswe yishow ukuze kwenze i-TV production kube neshow emnandi, bayenza-ke lobo mngani obuyi-fake. Yena wasesala noSurisha kuphela, because uMakhumalo noSurisha bane-character efanayo kule RHOD. uSurisha uyazithulela, uvuma leyo nto, ulalela lo muntu ofike kuyena, mase kuthi-ke uSurisha unemali. Kodwa ukugqoka noSurisha nje ugqoka into nathi singayibuza ukuthi hawu lezi mpahla ebillionaire uzithengaphi, uyabo?
Kodwa futhi mase ngingena endlini kaSurisha sibona ukuthi hayibo ngiyakhazimula, uyabona nje kuyabonakala ukuthi hayi imali le. Kodwa ngoba imali inamandla amaningi akukhulunywa lutho ukuthi hayibo uSurisha kahle kahle uyabhora. Akekho umuntu osho njalo. Lobu kuthiwa nje uSurisha isithathu, uSurisha uright, she's so mature. Kodwa phela vele ke uSurisha mdala kunabo bonke and bona ngicabanga ukuthi yena nje no-husband wakhe ibona ba-rich kunabo bonke. So ayikho lento emenza afuna idrama, ayikho lento amenza ukuthi athande umsindo. Ngathi natural nje uhumble. Kodwa manje mawukuthi i-show i-revolve around i-drama, fun, cat fights, zonke lezo zinto lezo uSurisha ke siningayi. Neba uthi imali injani and bonke bayamhlonipha uSurisha. Akekho nje maqala lezi zinto zomsindo nokuhlebana, akekho odlalela kuSurisha because unemali. Wonke nje umuntu lapha uyathanda uSurisha, nama-viewers nawo anjalo ngoba uSurisha unemali. As if uSurisha uzobuza sengivuka umsangano kangisakhuluma. uMakhumalo kuthiwa uhlonipha uMseleku kakhulu, manje akasakwazi ukublenda namanye amakhosikazi nabanye osisi ngoba yena unalento yokuthi I'm representing ikhaya, I'm representing umnyeni wami and sister wives. Kodwa futhi uMakhumalo ofanayo lo wasitshela ukuthi hayibo manje ngizobe ngikhuluma nabantu esobe sikhuluma into efanayo nabo, so nje I'm ready ukuthi nibone uMakhumalo ukuthi unjani. Ayi mina sengithi mhlawumbe uThobile-ke uThobile njengegama lakhe ngoba cha bandla uThobile sibamveze ngaleya phathi elindisa abantu, kwaqala kwaba nomsindo ukuthi wayelindisa abantu esikhathi eside kangaka, wavela noMseleku. Abantu bacomplaina bathi sebelethe Uthando Nesthembu. Waphela futhi wavela noMpilo, kwathiwa sesibona Uthando Nesthembu. Wadlula lapho uThobile kwaba nje nokuthi yena noLasi kune-beef enjani esingayiqondi nakhona. Sadlula lapho Thobile wathi nje uzobe sexy, wavele wafika uThobile eyikhave yonke indawo, ngisho ikhanda selikhavile kanti kwayiwa la sekufanele bebe khona begqokisa imwe, wavele futhi uThobile wayigqokela nje wakhava yonke into. Athi nje phela ngiku-TV mina and abakaMseleku bazobe beyibuka nalento engiyenzayo lana, so kumele ngivele nje as uThobile lo othobekile. Kodwa akasisho ukuthi phela akaphume kwi-show, kanti nina njani? Sengaze nithi akaphume kwi-show ngokuthi nje ubezifihlile, akavezanga umzimba. Isona sizathu leso? Because ezinye izinto engizinakayo mina, abantu bakhuluma nge-fashion sense, bekhulume ngezindlu, bekhulume mhlampe nge-soft life. Kodwa mangiyibuka i-show season 1 season 2 uyaphela, abayigxili kuleyo nto, bagxile nje ekuhlebeni noma ukuthi bazame ukuthi sibambeke personalities abo. Kodwa futhi nakhona lokho because omunye ugcine sethi ngithanda umgenge ngoba uthi sugar dammit. Manje iyiphi imoto leyo osukhuluma ngayo manje? Iyiphi mention leyo osukhuluma ngayo? Ibuphi ubucwebe? Ngoba uJojo kuphela ofike nokuthi nje hey yena unemali and umuzi wakhe muhle kanjani. Ayi uJojo uright no-husband wakhe, yena akaqhubeke ebese ekhaya no-husband, mhlawumbe kuzoba mnandi. Laba abanye beqhubeke behlebe, noMakhumalo naye ezama ukuthi engene kukabanye yabo, bebe into eyodwa ngoba lento yokuthi asifuni ubani abuye, hayibo manje senifuna abanye bephelele umsebenzi ngokuthi nje angithi kwayona leyo sexy night besilobu siyihleka. I-sexy night angithi sasiyihleka ya trend, nabanye bathi phela hayibo la uMakhumalo ulethelwe nje ukuthi azoba usomahlaya ngoba izinto azenzayo ziyaphambana zonke. Asangene-ke mina lapho bengizosho ukuthi abantu bathi uMseleku uye omoshe uMakhumalo ngoba wathi akabangazivezi begqoke bekhave yonke into. Nina niyayibona ngileyo nto noma mhlampe kwenziwe nje
ukuthi sikhulume ngoMakhumalo belokhu bemenza lokhu abamenza khona. Ngoba ngikholwa mina ukuthi uMakhumalo akanayo into sexy. Unayo. Mhlampe yilabo producer nje bathi hayi wena Makhumalo vele baze bafike ekugcineni bona no Sorisha. Kwaze kwashintsha ngisho sound. Kwashintsha ngisho sound Makhumalo engena ngenye. Hayi abanye bazoxabana nami. Bye. Thank you so much for love and support. I appreciate you. Bye bye.